Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo. Ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngokusigcina. Siyambonga kakhulu sidlulile kwimpelasonto. Udumo lonke lungolwakhe. Besisenkonzweni eyisimanga izolo. Silalela uNkulunkulu ekhuluma echaza isono nokwakheka nokuvela kwesono. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sonke sizwile. Njengoba ngithandaza ngithi ngiyacela Nkosi ungihlalise phansi nami ngilalele. Nami bengilalele njengani. Ngize ngikhumbule ngezinye ikhathi mayithandile noma ebonda ngilalelanga kahle. Afika ngilalela ividiyo, ngizibone, ngizilalele, ngikhuluma sekumbono. Ngize ngimangale ukuthi emlonyeni wami kuphuma into efana nale. Ngoba phela uNkulunkulu wethu uyasisebenzisa. Siyambonga kakhulu, ngiyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Ngibonga sebeqalile bebhalisa. Iphasika liyasondela kakhulu. Ngi-worried kodwa-ke ngishiyela uNkulunkulu ngoba ngathi konke bengifisa kube sekulungile ngephasika okwakhiwayo ngathi kungeke kukwazi ukwenzeka. Kodwa lokho uNkulunkulu azosisiza sikwazi ukukwenza. Ngiyamkholwa. Ilanga liyashisa. Ukushisa kwalo-ke lenza omakhi bangakwazi ukusebenza ngendlela kufanele basebenze ngayo. Ngeke-ke futhi ubone ilanga lishisa uphusha abantu to the limit. Mase bequleka befa la sekuyinkinga. So sizodedela uNkulunkulu wethu ngoba uyazi ukuthi konke esikwenzayo sikwenzela yena. Kuzophumelela lokho afisa kuphumelele. Angafisanga kwaphumelela kuzophumelela. Ngoba kufanele siqale emva kwephasika. Kufanele siqale sama-branch ukuthi kube khona esikwenzayo. Ngiyamkholwa kuNkulunkulu uzosisiza uqale umsebenzi ufezeke. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu azosisiza ngayo. Ayike angidlule bekukubonga nokujabula nje. Siyambonga uNkulunkulu ngani nonke ekhaya lezwi, ngani nonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga. Ake ngichaze futhi kancane lento khona ebadidayo. Igroup iyodwa abantu bacabanga ukuthi amagroup mabili. Bezwa indaba yasekhaya lezwi kodwa bese bebona i-emblem yasentabeni. Uma usegroupini ene-emblem ebhala ukuthi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, usekhaya lezwi, awukho ebandleni. Asinayo i-emblem yekhaya lezwi. Sisebenzise ebandla ngenhloso number 1 ukuba ibandla laziwe. Njengebandla elisanda ukusungulwa ethi uNkulunkulu siliqale. Unyaka ka-14 lo likhona. Lisha ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu ungibizile ngonyaka ka-2010 uphela. Wangibiza wayeseyangithuma. Ngo-2011 waqala umsebenzi. So leli bandla unyaka ka-14 lo njengoba ku-2024. Ngo-2020 okunyaka ka-4 kukhona ikhaya lezwi. Silaqala ikhaya lezwi wathi uNkulunkulu angiliqale. So-ke ngawe magama uma ngisebenzisa i-emblem yasentabeni angisho ukuthi abazalwane basentabeni cha. Abekho entabeni. Bambalwa abasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Osekhaya lezwi ethanda ukuba sentabeni uye asho. Mayeseshilo nginendlela mina engenza ngayo ngikwazi ukumbona usentabeni ebelapha ekhaya lezwi. Kodwa bonke abantu abasekhaya lezwi akubekho entabeni kuze kufike la ezosho khona umuntu athi usecela ukuthi eluswe entabeni. So ngokwenze lokho kodwa sisebenzisa i-emblem yasentabeni kodwa kusho ukuthi usentabeni. So angikhulumi ngebandla ku-WhatsApp. Bengicacisa nje wakhona abanye aqhamuke sethi umuntu ngicela iy'nkonzo zasekhaya lezwi wamina ngisentabeni. Akaboni ukuthi vele yili ikhaya lezwi lelo. Uma usegroupini nje usekhaya lezwi. Kodwa i-emblem esisebenzisayo yasentabeni ngawe amagama sizama ukuthi laziwe lande ibandla laziwe endaweni zonke. Kodwa khona ikhaya lezwi okulona uma usegroupini.
Uma ubuka uWhatsApp ubuka ekhaya lezwi, ngoba ikhaya lezwi liyi-emblem enkulu, ikhaya lezwi liyi-umbrella enkulu ekhave bonke abantu, usebandleni noma awukho ebandleni noma ukwelinye ibandla usekhaya lezwi. Kodwa intaba yendlu kaJehova leli bandla nami engibekwe kulona njengoba sihlangene sonke, khona nabanye abefundisi bamanye amabandla. Ngiyathembisa iyezwakala, iyacaca, igroup iyodwa, awamabili, iyodwa. Uma mina ngithumela engikuthumelayo, angikuthumeli 3 group, ngikuthumela ngayo igroup kodwa ngobumina. So abantu bacabanga ukuthi-ke enye igroup le, enye igroup le, cha. Ngiyabonga kakhulu-ke, ngiyacela ukuthi siqhubeke sisho ukuthi sikhona ephasikeni, bese siyakhumbula umnikelo ka-R300 wokudla. uNkulunkulu akusiza akugcine, bese uyasho ukuthi uzofika ngoLesine ukuze ubambe inkonzo yokuqala ngoLesihlanu. Abanye-ke bane-transport evumayo bayofika ngoLesihlanu ekuseni. Sike kube kuhle umuntu asho ukuthi hayi mina ngizofika ngelanga elukuthi, ngizofika ngelanga elukuthi, ngizofika ngelanga elukuthi. Ngiyabonga ngesigoqo esikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu, simcele simnxuse abe phakathi kwethu. UJesu KRISTU uyinkosi. Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siphambi kobuso bakho siyathobeka nangalo mzuzu, sikubonga ngothando sithande ngalo. uNkulunkulu odalile konke okukhona nakho konke sikubonayo. Uthe Nkosi masenze abantu ngomfanekiso wethu, usho thina, wathi Nkosi ukuze sikufuze bese siyabusa. Sisize Nkosi sikufuze, sisize Nkosi sibe ne-DNA yakho, libofuzo lwakho olungumoya ongcwele, ngoba uma sinomoya ongcwele sinawe uqobo phakathi kwethu. Khuluma-ke uzambule, sikhuluma ngokuphenduka, cacise Nkosi indaba yokuphenduka. Siyabonga kakhulu ngenkonzo yangesonto, usicacisele ngesono, sakheka kanjani, kufika kanjani ekubeni isono, kufika kanjani ekuthenini sizale ukufa. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngakho konke, akekho ofana nawe, udumo lukufanele lungolwakho, uJesu KRISTU inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu, asiqhubekeni-ke sizofunda izwi lenkosi sikhuluma ngakho ukuphenduka. Izenzo chapter 17 verse 29 no verse 30 kufundeka kanje. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Kuqoshwe ngekhono, ikhono elomuntu, nesu, iplani, isifiso, uhlelo lungulomuntu. Asiphumeni kubantu, hayi asiphumeni entweni ezenziwe ngabantu, siphume emasweni abantu nasemaqhingeni abantu. Muhle uNkulunkulu, ngiyamthanda lapho kwiZaga 16 verse 3 uthi asigingqele kuye umsebenzi wethu, yena uzoqinisa amasu. So ngame amagama akusona isono ukuba nesu lakho, kodwa maliqiniswe uNkulunkulu, akaliconfirme uNkulunkulu, aliqinisekise, ngoba malingaqinisekisiwe uyena liwubala lelo khono. Ngakho-ke ake sisondele kuNkulunkulu, simthande, sinikele imisebenzi yethu kuye khona ezoqinisa amasu ethu. Ngame amagama uyalithatha isu lakhe alenze lakhe, bese kugcina kuyisu lakhe bese liyaphumelela. So la kukhulunywa ngokuthi sithatha uNkulunkulu bese sibufanisa negolide nangesiliva, sibufanise netshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. So asiphume kwisu lethu singene kwisu likaNkulunkulu. Uma unesu lakho lithatha ulinikele kuNkulunkulu, lishintshe ali-adopte libe ngelakhe, leli su khona lizophumelela. Hayi bengidlula-ke nje-ke, angiqhubeke isikhathi siyabaleka. Uverse 30, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezele kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31, njengokuba umisile usuku aza kwahlulela ngalizwe ngokulunga, ngumuntu amisele lokho.
enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Asiyeke kwizenzo chapter 2 verse 37 no verse 38. Sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyokwenza njani na? Verse 38, uPetro wayesethi, phendukani, yilona lo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Mntakababa, phenduka, uveze izithelo zokuphenduka, bese uyabhabhadiswa. Ngomgqibelo mangaphazami ngangithe sizozama ukuthi siqhubeke la no verse 38 no 39, kodwa manje uNkulunkulu uyangibamba uthi ake sibuke lapho kwakhuluma khona enye indoda, ikhuluma amagama akhulunywe amadoda kuverse 37, madoda, bazalwane, siyokwenza njani na? Kwakushumayela uPetro la, lithi izwi lenkosi sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni, bahlatshwa yizwi. uNkulunkulu wambula enye into, uyahlatshwa umuntu indumiso uma leyo ndumiso yenze umphumela oyisimanga sikaNkulunkulu. Ake ngiphinde, liyamhlaba umuntu izwi ngenxa yendumiso uma yenziwe umuntu ongcwele kwase kwenzeka isimangaliso sikaNkulunkulu. Uma sidlula lapho siya kwizenzo lakho-ke singilahlekela le ndawo. Izenzo chapter 16, Izenzo 16, Izenzo chapter 16. Izenzo chapter 16, ukuphenduka komgciniziboshwa. Sizokhumbula ukuthi umgciniziboshwa phakathi kobusuku uPawuli noSila bamdumisa uNkulunkulu. Bamdumisa, lithi izwi lenkosi iziboshwa zabezwa. Ake simfunde uverse 25. Chapter 16 wezenzo. Kepha phakathi kobusuku uPawuli noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Babethandaza base beyadumisa, iziboshwa zabezwa. Verse 20, kwase kuvela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo, kwavuleka khona lapha iminyango yonke, kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Umphumela wendumiso yomuntu ongcwele, imphumela yendumiso. Ungadumisi nje kuhlanya abantu esikhundleni sokuthi babe soba bahlanye. Angazi noma uyangizwa yini, basuke behlanya abantu base beshaya amakhwela begigiza. Akekho normal lo muntu. Asidumisele ukuhlanyisa abantu. Sivula amasango ezulu, ufunda amahubo 100 verse 4. Sivula amasango ezulu, singena emagcekeni ezulu ngendumiso. Masidumise kahle, singcwele, kunyakaza izisekelo zetilongo. Bake badumisa, bebekwe inkosi uJehoshoyafati, yabeka abadumisi phambili. uNkulunkulu wehla, uNkulunkulu waduma, babulalana zodwa izitha, zabulalana zodwa, amandla endumiso. And uma amandla endumiso abonakale kahle, ayabuya lawo magama athi madoda, bazalwane, senze njani? Kusuke kudunyisiwe-ke lapho. Wemdumisi wami, udumisa kanjani? Mawudumisa bayaphenduka abantu. Mawudumisa bayahlabeka abantu ezinhlizweni. Mawudumisa siyanyakaza izisekelo zetilongo, bakhululwa baboshwe uSathane. Mawudumisa uyanyakaza umhlaba ngoba sekwehle umnikazi wawo, awukwazi ukuthula. Makudumisa wena, hayi awukwazi ukuthula umhlaba. Khumbula omunye umzalwane exoxa ngendumiso yomunye umntwana, babekhonza besebandleni. Uthi hayi babedumisa nje ngokujwayelekile, benomdumisi wabo. Badumisa baqeda bangena enkonzweni. The following Sunday kwafika isivakashi
kwafika omunye ubaba wahlala, kwaculwa, kwadunyiswa kungakayiwe ezweni, kwadunyiswa kungakayiwe ezweni. Before kuyiwe ezweni kwase kuvulwa inkonzo, kwase kwamukelwa abaqala ukufika. Kwathiwa basibingelele, kuthiwa wasukuma lo baba. Wathi lo baba, ngesonto edlule ngangidakiwe, ngiphuzile, ngidlula ngaphandle kwendlu yenkonzo. Kodwa khona izwe ngalizwa, owayecula, basa utshwala. Ngathatha isinqumo, ngathi ngesonto ezayo ngiyaya kule nkonzo. Kwasa utshwala edumisa. Njengoba sengikhona phakathi kwenu, angimuzwa, akekho, uphi wayedumisa ngesonto edlule. Ngempela base beyakhumbula ukuthi akezanga namhlanje ubikile usibanibani. Mina ngikhuluma ngaleyo ndumiso eyenza utshwala buphele kwisidakwa, busa utshwala, sithatha isinqumo, sithi ngesonto ezayo ngiyokhonza laphaya. Ngikhuluma ngaleyo ndumiso. Injani yakhe indumiso? Wagcina nini ngaphandle ngalo 21 days ungena emkhosini, ungenele indumiso yakho nje ukuthi wenze umsebenzi, ungenele indumiso yakho nje. Bathi base bedumisile oSila noPawulu, kwenzakalani? Zamazama isekelo zetilongo. Kuthiwa kwathukululeka ibopho, kusho ukuthi amaketanga ozankosi baphume ezandleni ngenxa yani yendumiso. 2 verse 27, kwathi umgcini boshwe phaphama ubayilele kwenzeka lento, wabona iminyango yetilongo ivulekile, wayesehosha inkembe efuna ukuzibulala ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Kepha uPawulu wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke, ungazilimazi. Yabona le ndumiso. 2 verse 29, wayesebiza izibani, wagijimela phakathi ethuthumela, wawa phansi phambi kaPawulu noSila, wabakhiphela ngaphandle wathi, makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Ngithe mina, Izenzo 2 verse 37, ukhona nowakhuluma la magama akhulunywa lawo madoda, abathi lawo madoda ehlatshwa yizwi. Kushumayela uPetro athi, madoda abazalwane, sizokwenza njani ukuba sindiswe na? Nangu umgcini ziboshwa emva kwendumiso, kudumisa uPawulu noSila bekhuleka phakathi kwamabili, kuzamazama isihogo, kuzamazama itilongo, kuzamazama umhlaba nezisekelo, kwavuleka iminyango, kwawozankosi bathukululeke engalweni zabantu nasemaqakaleni. Waphaphama umgcini ziboshwa, wahosha inkemba, ebuka ukuthi vele ngizobulawa, iboshwa iphunyukile. Wathi uPawulu, ungazibulali, sikhona sonke. Ngithi ungazibulali mntakababa, sikhona sonke. Hayi ungazibulali, uJesu uyakuthanda. Yabuza indoda, yathi, makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Ake sibambe lapho. Phenduka, sindiswa. Khala, sikhona sonke. Asiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngabikho umuntu ozibulalayo, sikhona. Usibekile Nkosi ukuba sibe isandla sakho. Usibekile Nkosi ukuba sibe umlomo wakho. Usibekile Nkosi ukuba sibe yiso lakho. Abantu bangawenza umonakalo, sikhona. Okwabo nje ukuthi babuze ukuthi bangenze njani ukuze basindiswe na? Bangenze njani ukuba basindiswe ngokupheleleyo? Siyabonga Nkosi Jesu, udumo lonke lokufanele lungo lwakho. Izikhathi zingakabibikho namanje, kuze kube ingunaphakade. UJesu KRISTU Inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba uNzibandwe evalelisa lalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siphinde sitholane kuyo le nkundla ngokugcinwa inkosi.